Iy'ngane ongifice nginazo mase kufanele ungilobole zingenaphi iy'ngane emaloboleni? Listen properly. Umuntu osezele noma osemekeziwe akalotsholwa. Yini le ezokwenziwa unkosikazi ogane esengenay'ngane la ekhaya le mina ngeke ngize ngiyenze ngoba mina ngigane senginey'ngane. Ngoba umuntu olotsholwayo umuntu ozile amadoda kwaze kwafika isikhathi sokuthi azocelwa isikhuni somlilo kubo kusho ukuthi useyalotsholwa ke manje. Ulotsholwa ngoba akazambathe nendoda. Umuntu oseke wembatha nendoda njengoba uthi unezingane. Lo muntu uyadatshukelwa, kudatshukelwa uyise ngoba wayezele intombi konakala yahluleka kuyiphatha noma abakubo bahluleka kuyilekelela ukuthi igcine ubuntombi. Ilento engi-understand ukuthi iy'ngane zingenaphi emalobolweni. Ziningi izathu bafowethu. Ngifuna umntwana engane, ngifuna umntwana engane phakathi nje, ngifuna uyanginyanyisa ngathi yaluka. Umntwana engane ngimfuna unuka eseza, ngimfuni. Ukujola nomuntu onengane kufana nseni nokuthenga ijaridi elinethuna phakathi. Let's go deeper. Akumenyezwa ngoba lapha esangweni umemeza ngemvuma. Inkomo kababa leyo umemeza ngomqhoyiso. Inkomo kamama uma lo muntu esewazala uzowuthathapha umqhoyiso nizokhuluma kanjani amahlazo ngoba fanele bakudonse bona umuntu uyamemeza ungazi bakungenise ngaphakathi bese besho ukuthi hayi lo muntu uswathola umntwana ngakho kumqhoyiso kanini uswafa. Sekuyangena ke kuyakhulunywa ke ekugcineni ingane njengoba umfowethu lo kade ekhuluma esho ingane ehlale esiswini ngisho ngabe kuthiwa umakoti uzongana kusasa kodwa mangabe mina ngimnika amanandi lungakafiki usuku lomshado lo mntwana ehlale esiswini ngisho engakhulela kubo esiswini esekithi umlanjwana lo mntwana umlanjwana engazalelwa kithi akhulele kithi kodwa ithonge limphethe lasekhaya konina angikuchaze lokho ukuthi kungani ngalesikhathi umntwana ehlala esibelethweni sikanina kuhlangana amathongo ngale akhulume ngayo ukuthi ubani ozosuka ngalena azomphathela izinto ezinhle ngapha azomvikela ngapha akubi ugogo wakhe kuba ukhokho nokhokhokazi wakhe manje mangabe umthatha lo mntwana wena uyomganisa nonina umphambanisa nezinto zakhe ezisele lapha ekakonina uyobahambe lo mntwana abe neyinkinga eziningi ngoba abantu abaphethe izinto zakhe basemuva. Kunomehluko phakathi kwenono eliyinuku nenuku eliyinono. Phambili ngesithembu phambili.